Baba, Sibo. lithini iBhayibheli ngamadlozi? Alright. Number 1, iBhayibheli axabana nedlozi. Into ngifuna abantu bayi-understand ifike kubo. Because uNkulunkulu makavela kuMoses kuchapter 3 kaExodus, uthi uNkulunkulu kaAbraham, kaIsaka nokaJakobe. Yebo. Labantu bengasekho emhlabeni. Yebo. Alright, singise endabeni kaJesu. Matthew chapter number 1. Lithi iBhayibheli the genealogy of Jesus Christ. Ubani wazala bani, ubani wazala bani, ubani wazala kuze kufike kuJesu. So akekho umuntu umakaphila emhlabeni ongenadlozi. Now, lithi iBhayibheli same Matthew chapter number 17 from verse number 1. uJesu phezu kwentaba, the mountain of transfiguration. Lithi iBhayibheli uma uMatthew uJesu njalo makaphezu kwentaba, uthatha uPeter noJames noJohn. Lithi iBhayibheli uJesu lapho wakhuluma noMoses noElijah. iBhayibheli there's no record ukuthi bathini between them, because lawa ngabadlozi aphethe iministry kaJesu. uMoses uphethe umthetho, uElijah uphethe the prophetic mantle. Now lithi iBhayibheli masekabuya uJesu, he was transfigured, he was changed into a different person, his face was shining. Yabona lento leyo. Futhi kumele kunezinto ezenzeka impilo kungaxhumani nabantu abaphethe impilo yakho. Kunabantu bakini abalele wethabo abaphethe impilo yakho, whether you like it or not. Kunabantu abalele abaphethe impilo yakho. Kunabantu abathandazayo, kunabantu abafastayo, kunabantu abayisontweni, kunabantu abathayidayo. Kodwa into zabo zimile. You don't have a God problem, you have a dlozi problem. Ngiyakuzwa manje. Bese kunabantu abangana God problem banedlozi problem. Bese kuba nabantu abangana dlozi problem bane God problem. So lento zoyithumele uzibalansise. Khonza uNkulunkulu bese uhonorisha abantu bakini. uNkulunkulu is the supreme power. We don't worship ancestors. We don't worship ancestors, we honor them. Ukuze wazi la uyakhona, azi la ubuya khona. In order for you to know where you're going, you must know where you come from. Asithokoze.